Yebo-ke siphinde sibingelela amakhomphani omhlaba-ke obingelela usithole phansi la Mnambithi. Kunesixwayiso engizosikhipha nje esiphuthumayo onendlebe uzozwa ofundiseka futhi afundiseke ngoba phela sento ezikanje ukufundisa abantu. La senomkhuba omusha-ke Nkosi yami okhona, ngiyakwazi nje ukwenza, ngiyakwazi ukwenza kakhulu but isixwayiso nje lesi esiwukuthi kunabantu mhlawumbe ozobathola bezocela mhlawumbe ushintshi kuwena, mhlawumbe ntambama, mhlawumbe isekuseni, mhlawumbe isemini, mhlawumbe unesitoro. Kuthiwa umuntu uzocela ushintshi kuwena, mhlawumbe wenza something, uyalapha, wenzani, ufuna umuntu uzocela ushintshi kuwena. Nawe phela uyakhipha ushintshi uyamnikeza. Ngeke mhlawumbe uphethe u-10 rand uzocela ushintshi, ovese umnikeza uhlweza lowo muntu loyo. Alithathe lolu hlweza ahambe olibeka emsamo wakhe. Alibeka emsamo wakhe, yebo kunjani Nkosi yami sengiphazamisa. Nalibeka emsamo wakhe, then useyabuya manje wenze njani-ke? Uthatha le mithi yami le engimnikeze yona, uzoyithwebula manje amandla akho, uzothwebula isidalo esikwembethe sisebenzele yena. Uthole ukuthi wena imali ayisahlali kuwe, izinto ayisahlangani-ke. Qala manje endlini ukudla kasheshe ukuphela. Ngicela nje ukunixwayisa ngempela ukuthi qaphelani nje kakhulu, qaphelani kakhulu. Kuningi ukuganga emhlabeni, Mina ngizokuthula-ke ngoba ngilapha ngokweqiniso. Yebo, ngiyakwenza okubi, ngiyakwenza okuhle, kodwa umuntu angimsukeli. Uyena umuntu oshoyo ukuthi Sithole mina ngifuna ukuthi bese ngiyamnikeza. So mina sengikhiphe isixwayiso sokuthi manje qaphelani-ke abantu abalokhu benicela ushintshi, benicela iy'mali, angiboleke imali, akuboleke ukuthi abantu bayaganga, abafisi ukubona omunye umuntu ephumelela eya phambili. Waqala phumelela waya phambili, sekuvuka umona. Qaphelani.